Sanibonani, ngithanda ukunibingelela ninamukele ehlelweni lethu lezindaba i-SP Media TV 1. Mawuqala ungena ehlelweni lethu bakwethu sicela ukuthi like uphinde usubscribe ungalenzi phela iphutha lokhohla ukushare ilink yethu ukuze silondlobale njalo. Esikutholayo ke bakwethu namhlanje sicela ukuthi ama MCRECORDSKZN bakwethu bathi kunengoma ezophuma ngolosihlanu isihloko sayo sithi SHONAMALANGA. Abafana baseHawiki phasi ke empophomeni bathi ke bakwethu bacela ukuthi ngolosihlanu lindele elikhulu ingoma iyeza lapho befishalishe khona Mduduzi Mncube kanti ke no Musiholiq uzobe khona bakwethu bathi ke njengenjwayelo bazonikeza umculo omnandi nothando njengoba nazi ukuthi bahleli benza ingoma ezimnandi. Bathi ke umzabalazo EP bakwethu ingoma zabo ziyatholakala kuwo wonke ama digital stores bakwethu kanti nakuzo zonke inkundla zokuxhumana manibalandela nithi MCRECORDSKZN zobathola kuyo yonke indawo. Kanti ke bathi nge-29 Aprile ngolosihlanu siyakubona bakwethu ingoma enkulu iyeza. Mina njengentatheli SP Media TV 1 ngicela ukuthi ningibambe evidweni elandelayo ngokuzayo. Wampilo kade kalisa sentolo hlale jabisa. Wampilo kade kalisa sentolo hlale jabisa. Yasingevi inkinga zothanda na stress. Yasingevi inkinga zothanda na stress.